Eyi zasho zosho mfethu unuzi lo sesibuyile neshasha. Oh yes ngenza ukuthi udweshu oluphakathi kwaduma kahle. Umfana wale engotshe esigodini saseMpumaze nenkosi yamagcokama uSicebi umfana wale eMsinga. Hawu mfo kaDlamini hhayi ke zingenza ukuthi lezi zinsizwa lezi seziphumele obala ngomtalabho wazo. Lokhu semva kwesikhathi eside impela zitalabhana kwasantshontshana. Hhayi ke zingenza ukuthi uzokhumbula ukuthi uduma kahle usanda kudedela nje i-album yakhe eyayikade ilindelwe ngabovu esihloko sithi Phakathi komhlane nembeleko kuloyo album zenza ukuthi khona ingoma ethi asilingani ngamandla eyakhe laphana uduma kahle ekutalabha yena ngempela uScebi embiza nge-pitbull. Hhayi ke zingane zakwethu uyaqhubeka-ke futhi uduma kahle akamile ekutalabhani uScebi zingane zakwethu. Usevele waveza laphana ukuthi uduma kahle hey wezingane zakwethu hey sengithole umyalezo la okuthi i-pitbull ndini le Uma yake yezwa nje ukuthi emcimbini mumbe ngiqashiwe kanti nayo iqashiwe, hhayi isivele idube kwawona lo mcimbi ithi hheyi angisayi layo ngoba kuzobe khona lo mfana wale eNgoje odume ngokuthi uhamba nabalandeli. Hawu suka niniyeka, ziyakhala-ke izingane zakwethu. Asazi noma ngempela uDumahle uqinisile noma hhayi, umane nje ufaka ngempela usawoti enxebeni. Qe zasha zo.